Sinibingelele sinamukele kwi-Reality One Stories. Siphinde ngabuya futhi olunye usuku kuwena kodwa kumina kusawusuku olulodwa. Nginomala uzoshare istory sakhe uthwala ngesingisi ukhuluma from the horse's mouth. Afethu singimubi kakhulu ngesingisi. Ngicela nje nibhale comment section ningincome ukuthi cha isingisi sami siyanemba kakhulu. Mama asikubingelele sikwamukele kwi-Reality One Stories. Ngivume sanibonani. No siyaphila nathi. Siyajabula ukuba nawe namhlanje. Nami ngijabule kakhulu ukuthi ngitholele lithuba lokuzokhuluma la. Ngixwayise abantu abesifazane ngoba isikhathi esiphila kuso manje sesinzima kakhulu. Istory sami enginaso sibhlungu kakhulu. Umuntu wesifazane nje fanele uxwaye. Ngizosichaza nje basinjalo ngoba sibhlungu fanele wonke umuntu wesifazane asazi. Mina ngumuntu wesifazane obeshadile nomnyeni wakhe obemthanda kakhulu engenzela yonke into. Kunomnyeni wami sathola abatwana izingane zamantombazane ezu2 nabafana abawu3. Yonke into nje ihamba kahle kumnandi. Yes. Kumnandi nje sinawo yonke into nomuzi wethu umuhle sineyimoto yonke into ihamba kahle. Into engifuna ukuxwayisa kuyona kubantu besifazane akufunakala ufuna ukuthola indoda enayo yonke into. Kubalekile ukuthi umuntu wakho into yokuphila kahle neyizame senino babili ubona umyeni wami usuke la wayala ungavesane nje umfice seneyimoto sigcwele igceke niphila kahle ninomuzi omuhle ngoba awuyazi ibackground yakhe ukuthi wenzeni ukuze athole lezi zinto. Inhloso yami ukuthi ngize la ukufuna ukuxwayisa kubantu besifazane kulolo side kanjalo. Okay. Ngicabanga ukuthi abantu bazoyisithola kahle isixwayiso uma bezowathola ama details usikahle kahle kwenzakaleni. Okay. Nalo usuku namhlanje niyashelana nomnyeni wakho nihlangana kephi nahlangana kanjani? Umnyeni wami ngamthola ngiphuma emsebenzini bengisebenza la eThekwini. Okay. Kwenye indawo la iworkshop shothi mase ngiyogibela itekisi mangithi kufield down nayo lensizwa ihamba ngemonto enhle emnyama enkulu ephakeme. Awuma ngiwele irobot ishaya ihuthi lensizwa nami phela ngiqalaze ngumuntu wesifazane ngibuze mina athi yebo ufuna mina ngijike ngiye kuyena fika lethula udaba lakhe hayi bese efuna inamba yami ngimnikeze hayi sihlukane kanjalo ngihambe ngekhaya nasebusuku angifonele ngakusasa bese ethi hayi ucela ukuyongipick up ekhaya ngidrop emsebenzini phela nani nabaza abantu besifazane bayathanda ukuphathwa ntofontofa hayi nami ngivume phela nomakhelwane bazongibona ngilandwa imoto enkulu enhle hayi ngivume ezezangithatha sihambe afika ngibeke emsebenzini. Hayi nami ngize ngizothando lwakhe likhandeka lensizwa nje umuyibheka ayinhle iyabukeka kanti lento yayenza ibukeke angiboni mina khona into eyisebenzisayo. Hayi kuze kufike isitheni sithandane inyanga eyodwa kwesibili wahamba yocela ekhaya wembesa wenza yonke into kwashesha nje yonke into ya fast nami ngaze ngathi ayishuthi ngithola umuntu uvelo bese edinga ukuthi abe nonkosikazi abalise nanokuthi khona uma wakhe akanayo umuntu omnakekelayo abantu adizwana nabo bebebheda nje uyaqala nje ukuthola umuntu straight njenganami nje ambuka amthande njenganami. Ukusho lokho ninyanga eyodwa nithandene? Yebo sinenyanga eyodwa sithandene. Cha uyakwazi ukubona bo. Hayi bese ezake ekhaya acele enze yonke into wakwabona umuntu ofika ekseni kumemeza abakhongi emini kushaywa zonke inkomo ntambama kuyambeswa ngosuku elodwa ngoba phela wangitshela ukuthi ngicela ilist ekhaya ukuthi bafuna ini. Okay. Hayi nami ke ngakhuluma uma wathi into ihlobo zasekhaya kwabhalwa ilist ngamnikeza umkhwenyana nokujabula nje kubonakala umkhwenyana uhamba ngemonto enkulu kangaka ezongipick up ngasekhaya bonje into engajwayelekile. Yonke into yenziwa ngosuku olulodwa ngenyanga elandelayo zawushaya umshado ngaphuma ekhaya ngaye emzini wami lapha yangifica khona yonke into ayikho into entsha isazoqalwa phansi ukuthi sizakhumuzi kwenziwani yonke into nje right iqondile. Hayi ngihlale la ngithola abatwana ngiqale ngomfana landela intombazane phinde umfana kusintombazane gcine ngomfana futhi. Indaba yonakale la esethi kumina uzoketha ishwi kancane insukwana. Ngambuza baba uzobuye but hayi ngizoye ngithi nje uhamba isonto lonke
khona la ngisaya khona mangayichaza le ndaba ukuthi uya kuphi nje benyamalala ayingiphathe kambi lento bengakaze ahamba phambilini bengakaze ahambe okay ayiwahamba baba isonto wabuya kuleli lesibili mangaphosiswa wafika kulwesithathu ngolwesine wangitshela ukuthi kufanele ngigaye utshwala hawu khona umcimbi ozoba khona la ekhaya okay oy ngaya lobutshwala wathi kuzoqale kuhlatshwe inkokhwana ebonge nje ukuthi usehambe wabuya sabanjwa lezi nkukhu ekseni ngesikhathi sifudumezela utshwala nalezi nkukhu ngala zayihlatshwa awu kwakuhamba kama wakhe same day ngaleli langa nje sihlaba inkukhu wavedana ugogo wakhala ngekhanda wathula ugogo awu lo msebenzi uzoqhubeka kanjani manje ugogo eshonile ayikwavela kwathiwa yilo butshwala debgaya kusho sezizophuzwa abantu abazobe beze emncwabeni kagogo hawu so ikhombo hayi wangcwatsha ugogo into eyangixaka ke emva kokushona kagogo kwase kumele ukuthi njalo kube nomsebenzi owenziwayo la ekhaya umsebenzi omkhulu nomsebenzi omncane nje nyakanje angithi phela makuzoba nomsebenzi kuyabikwa kuhlatshwa imbuzi ekseni ntambama kube inkomo okay ngaqala nami ngajabula ngathi kusho ukuthi umyeni wami ugcinela abantu bakuba izinto abahamba bengayigcinanga oh yes ngalesikhathi kusahamba ugogo kuphela ngixwaye sesenza le yesithathu inkomo kwabikwa ngembuzi ekseni ukuthi kunomsebenzi ozokwenzakala kwavele kwashona umntwana wami hawu begula wenzana ngiyena wayengenalutho wavele nje naye ekade ihlatshwe ekseni imbuzi kwathi ntambama umntwana emini ekhale ngekhanda ntambama umntwana wathula nganganaka ukuthi kwenzakalani kwadlula insukwana nangesonto elilandelayo futhi akalindi umnyeni wami nanokuthi kugeze ukuthi kushoniwe kwenzakaleni kudlula isonto kolesibili aphinde futhi kube yikho lokho kwase kuthi sekuyingane le yes4 ngoba nginengane eyodwa manje sele yes kuthe kule yes4 kwakhona umakhelwane ongincinzayo wathi wesisi uyabona nto uzogcina ugona izandla la noma uzogona amabele ngathi yini wathi uyabona ingane zakho zonke ziyahamba ngathi mina ngiyabona kodwa manje angazi abantu abanomona babona ngoba simi kahle la ekhaya kusho bayasithakatha wathi no anithakathwa yilutho awubheka inyawo zomyeni wakho ukuthi ihamba kanjani ngithe ngisaxwayile ngitshenta ngibheka inyawo zomyeni wami ukuthi ihamba kanjani ngathula ngangazi ukuthi ubaba ngizombuza kanjani lento kanti ubaba uzovesane aginqike nemoto kulozwe insuku ngisasele nalengane yodwa zonke lezi zine esekho nonina akasekho aginqike nemoto ngisenalo sidube sokuthi nangu baba eginqike nemoto phuthunyiswe esibhedlela kanti kunebhakede la endlini elingathintwa engalazi ukuthi leli bhakede lizelingathintwa elani futhi wangitshela ke ngifika nje ngizogana wathi inkosikazi noma uklina noma wenzani ungalithinti leli bhakede wangitshela ukuthi into eyashiwa ubaba wakhe so iyona isibethelo sala ekhaya ayithintwa umuntu wesifazane uyena kuphela uklina eduze kwayo leli bhakede ngingalithinti okay ngathula emqondweni wami nje akufiki ukuthi ngakube khona ukuthile kuleli bhakede ngathula usesibhedlela ulimele umqondo wabuya ngathi no ake ngiyothinta leli bhakede ngoba esibhedlela walala usuku olulodwa kuleli lesibili ntambama wabuya ngambuza ngaleli bhakede ngingakalithinti wathi hayi alinalutho ibhakede angiliyeke njengoba engitshenile walulama ke enhlungu imoto yamginqa kodwa wangalimala kakhulu waphinda futhi kwahamba insukwana wazizwe seluleme sekwazi ukudrive yaphinda yamginqa futhi okwesibili hayibo ngenyanga eyodwa uyamginqa kwaze kwayikathatha imoto umyeni wami insuku ilandelana ngisele njalo nalengane eyodwa ngabona ukuthi engathi lamazwi kamakhelwane ayengitshena wona ayiwona uqinisile kukhona umkhubo khona la egcikeni kodwa manje ngivele ngibhekele ubukhazikhazi nesoft life lengiyiphilayo ngithi mangiphuma la ngizokwenza njani ngoba ekhaya ngiyazi kuyahlushekwa ibhakede kungenza njani ke ngalo ibhakede angakalithinti likhona kodwa ngambuza nje ngathi baba leli bhakede
zithini ngalo ngoba manje lokhu lihlezi la njengoba ugula uhamba ngeinduku ngeke ukwazi ukuyoklina lapha eduze kwalo wathi hayi inkosikazi khulileka ngizolulama mina ngizoklina eduze kwalo wathi ubaba wami lingathintwa umuntu. Okay. Hayi nangempela ngakalithinta ibhakede yamginqa imoto inyanga iyodwa kwaze kwayikathathu kwake wamuza umuntu oginqa imoto ukuze kube kathathu ingoba engasayenzi lento bekufanele ayenze ngoba phela kusho kufanele ahlabe njalo kufanele ahlabe akasahlabi manje ingakho sebeginqa yena futhi nengane sesisele nayo iyodwa. Mhlawumbe ubona ukuthi wasesaba ukuthi izohamba futhi nawo. Ngokwami ukubona ngibona kanjalo ukuthi wayesesaba ngoba kusho ukuthi lento yakhe yayisimtshela ukuthi akahlabele ingane yokugcina kusho ukuthi wayesesaba ingakho kwase kuginqika yena nemoto. I-decision yokuhlukana naye uyithathe nini? Ulalela umakhelwane kwenzakaleni ugcine uhlukana naye? Ngihlukane naye ngoba phela imoto isimginqa lokwesithathu. Wahamba wayesibhedlela ngathi no ake ngilivule leli bhakede. Mangilivula ibhakede kwavele